Hallelujah. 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 Ithi makhelwane ngiyakubingelela ngegama lika Jesu. Ithi siyezwini makhelwane. Vula inhliziyo yakho. Hallelujah. Ake sonke bazalwane ngokuyithoba okukhulu sime ngenyawo egameni lika Jesu sizodedela indoda kaThixo in Jesus name. Mekukhona befundisi siyacela beze ngaphambili ngegama lika Jesu. Amen. Cela sonke silule izandla zethu phezulu sivala amehlo ethu sihlabelele sidumise siyezwini lenkosi sizwe uNkulunkulu ukuthi uthini namhlanje egameni lika Jesu. Phakamisa izandla zakho kakhulu ngegama lika Jesu. Thank you Lord. Simuthande simukhonze kakhulu hlabelela uphakamisa izandla. Hallelujah. Hallelujah. Mukhulu ke omusaka simenyiwe na namhlanje ke hlabelele kakhulu. Simenyiwe namhlanje ke Jesus Christ. Simuthande simuthande ke simukho Jesus Christ. Simuthande simukhonze Jesus. Sihlabelele kakhulu kunalokho. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Jesus. Namhlanje ke awagcina. Hallelujah. Hallelujah.
ake shaya izandla sonke kakhulu sivula umlomo wethu simbonge ekhaya lika Jesu waseNazaretha uNkulunkulu wethu ophakemeyo mshaya izandla kakhulu biza igama lika Jesu uthandaza ushaya izandla umbonge namhlanje ebusuku egameni lika Jesu ovukile kwabafileyo inkosi yamakhosi the alpha the omega mshaya izandla kakhulu mshaya izandla umbonge egameni lika Jesu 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 we glorify your name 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 we magnify your name we magnify your name take your glory here the alpha here the omega akekho njengawe akekho fana nawe baba siyabonga igameni lika Jesu shikhandala babokhoshi siyabonga Nkosi thathuthuma lukufanele lungo lwakho ungcwele kuze kube phakade ngegama lika Jesu siyabonga uNkulunkulu wethu in Jesus name sisame kanjalo ngenyawo bazalwane ngaphandle kokuchitha isikhathi ake samukele indoda kaNkulunkulu esihlonipha ngendlela emangalisayo egameni lika Jesu ngifuna shaya izandla kakhulu phezu kwamakhanda ethamukele our father ubaba wethu Pastor Enche Sithole ake sikikize and welcome the man of God in Jesus name. Kanye nawe Nkosi yami Kanye nawe Nkosi yami Angihambe
just mighty Jesus. Baba egameni likaKristu Jesu waseNazaretha nasebusuku uNkulunkulu wethu onamandla onke sikunikeza udumo Baba wethu omuhle uyinkosi yamakhosi ungumbusi wababusi ungushahafi igama lakho Baba wethu onamandla onke sibhekile kuwe nasebusuku ungumqalisi nomphelelisi wokuphila kwethu siyabonga Baba siyabonga mayingcwele namhlanje Baba sinjengobumba esandleni sombumbi uNkulunkulu wethu onamandla onke sizokuwe Baba wethu ingcwele sizobunjwa nguwe sizofundiswa nguwe sizophunwa nguwe ngegama likaKristu Jesu waseNazaretha siyabonga malusi wethemba lethu siyabonga Baba siyabonga mayingcwele siyakhamisa nasebusuku ukuba usigcwalise ngezwi lakho izwi lakho liyaphila linamandla izwi lakho liyadala izwi lakho linguwe uthe kudlula konke wathi umhlaba nezulu kuyadlula kodwa izwi lakho limile kuze kube phakade. We thank you Heavenly Father, we thank you Holy Spirit, we thank you my God. Siyabonga thatha udumo in Jesus. Thank you, Jesus. Shaya izandla hlale phansi. Awunikeza abawu-3 i-high five futhi welcome in the house of the Lord. Thi ngiyakwamukela abawu-3 ima ngey'nyawo yekela uba unomasonto cela siphakame akukho esontweni la setendeni siphakame sime ngey'nyawo qhawula abantu awuyijwayele lento esontweni lwakho sowajwayela ukuba inkunzi edla yodwa baqhawe ukuthi ngiyakuthanda ngothando lukaJesu. Love you. God bless you. Hlala phansi. That Christ died for me. Oh, I love you. Oh, I love you. Oh, I love you. My Redeemer, Jesus. Oh, I love you. Oh, I love you. My Jesus. Oh, I love you. My Redeemer. Hallelujah. Malibonga igama lenkosi. Hallelujah. Ayeye bangcwele ayeye. Ayeye bantu abasha ayeye. Phansi noSathane phansi. Phezulu nesiphambano phezulu. Oh Akenishala izandla, praise him. Hallelujah. Glory to Jesus. Without any waste of time, I would like to greet every man and women of God, the servants of the Lord, servants of the Most High God.
la stage sivakashelwe yinceko namhlanje itende ngempela ngicela nonke men of God and women of God nime ngenyawo ake nibashayele izandla nisho amen omkhulu. Hallelujah. Onyawonhle abaphathi bemfihlakalo sizikhonzi Evangeli abaphathi abaphathi bemfihlakalo tubona mabasazi bayisikhonzi sizikhonzi zevangeli abaphathi bemfihlakalo tubona mabasazi tsunami ithani bayisikhonzi bathatha suliwe bayisikhonzi bayisikhonzi zevangeli abaphathi bemfihlakalo tubona mabasazi bayisikhonzi bayisikhonzi zevangeli abaphathi bemfihlakalo tubona mabasazi. Hallelujah. Ngibingelele zonke izitha sikaSathane mawusitha sikaSathane stand on your feet and shout hallelujah. Yabona lo hlezi phansi umngani kaSathane ngibingelela zonke izitha sikaSathane ngegama likaJesu. Hlani phansi. Phela sewukhona abantu abangena umoya wezwe batoyitwana nasenkonzweni. Masithi abasukume bayaphakeme. Baphakamela uJehova. Akukho ku democracy la. Ayisebenzi democracy isebenza kumbheki. La kusebenza theocracy. God ruled people. Shout hallelujah. Stand on your feet and shout hallelujah. Shout to praise the Lord. Praise the Lord. Hlala phansi. Angibingelela abafundisi bonke ngiyajabula ukunibona. Ngibona nezingane zami zakomoya la. Bazane ngizele phela. Ngizele. Sengishumayela ngizele uSathane usenkingeni. Ngibona nomfundisi uQwabe mayisana sukuma. Nake nambona umfundisi uMoses Qwabe. Amen. Amen. Ingane yami uke wafika la ilindelani. Waphuma kulezandla. Amen. Wafika naye ezogebenga etendeni lami eClermont. Njana ufikile uzofuna intombi nje la. Angizohlangana nenye into namhlanje. Bazalwana angibingelela nje abafundisi bendawo angakabazi bazoke beyithule masithola isikhathi ngikubingelela nomfundisi wami kona umbishop uMazwi to bishop akashumayeli bazalwana bishop ngisazomuzwa na bishop Mazwi Thule from Living Waters Ministries eMlazi awume ngenyama ake nimshayile isandla uyabona sihamba nabafundisi abahle kodwa mntanami uzipho uvaliwe. Siyawuvala uzipho siyoze sihambe uzipho ungavulwanga asufuna uhafu sufuna uhleze endaweni yawo. Angibingelela my son umfundisi evangelist evangelist pastor LVH Lucky Vusimus Khatebe awume ngenyawo. Amen. Basalana ngabi nobandlululo. Salisusho ngicela uzisho. Ngicela uzisho. Hallelujah. Umfundisi BM Buthelezi eMlazi kwa-H. Amen. PZ Gumede eShowe. Eshowe sibovu indonga zeshowe sibovu. Emngeni sithi we inzalo kaThaya la yasilutho. VNZ sibiya khona la intuso. TC Masego eMkhomazi.
lo mfundisi ungisupporta afaka imali ngamazi afaka imali angimazi ungibona kuma DVD kuma video kuthanda ivangeli angisupporte afaka imali yakhe ngoba kufuna usupporte ngoamen nje nangemali niyabona lokuzana lengi silande yabo usathana ngimshaya knockout ngilande ngo 13,000 le generator bafuna ngiyithenga ngo 170,000 le generator isebenzisa ngama instruments noma ungacisha ugesi ngeke kuphindisa isaba khona i-blackout la and lo 170,000 ngizowuthatha khona la anginayo enye indawo angikwazi ukubamba ibank inkunzi zikhona inhlanzi zami angibingelela inhlanzi zika Jesu namhlanje tshela umakhela nothi imali ke tsunami ila kuwe mtshele uthi imali yekhotami ila kimi uNkulunkulu uthembe mina othi makhelwane get ready sizonikela ukuthi nini ke asazi ayibonge bazalwane ubaba uButhelezi khona la intuzo masiyi Amen bazalwane ubaba ngubane khona lapha intuzo masiyi siyajabula usandile sithole sukuma ke sandile ngiyamgruma manje all right bazalwane umoya ingcwele ake adluleke lapho sibonga ingceke ukuba isupport yazo thulani bogcobisiso phela laba zidla bese isula la eswini noma iqizi isula khona la ngabona laba ibona bambe bo market imvuselelo ingakho ebandleni mongenabo laba awuna future laba bakwazi ukuba ibona ba ama ready ba market efe basho hey umfundisi onje kanje wenza ukuthi bese bazali bese bethe ke sizobona into esho abantwana vumelani abantwana amen angibingelele my wife mother of many nations into ngiyo ngenxa lomfazi lokusashada ngo1989 sehlalile inzala abantu uNkulunkulu ngisemisa kakhulu ngenxa yalonkosikazi asicompete naye umfundisi naye uyashumayela kodwa uyayazi indawo yakhe nami ngiyayazi in fact ifane ngifake mo kuye ngoba manje yena zonke izimpi ezisha kumina siqala kuye in fact ngaba ngikho ukuba anginayo lonkosikazi ngihlonishwa nje umhlaba wonke maye ngatshela ngathi thandaza I know yabona kumfazi is an additional again unkosikazi umfazi kukhona umahluko phakathi kwenkosikazi nomfazi maningi amakhosikazi kodwa shotela abafazi lelo gama uthi umfazi lakho amagama awu2 ifa plus us ufa us makunemfene la ekhaya uyathula akahambe bomamgobhoze hambe phophoza nje inkinga zala ekhaya manje sandela amakhosikazi omamgobhozi bathatha izinkinga zendoda hambe beyixoxa uneka ihlazo lendoda ko wonke umuntu siphukuphuku somfazi angabe uprotector lendoda ngoba phela umuntu wesifazane uyafihla hlala phezkwali ihlazo lala ekhaya athule ngoba ikhathi sasenze ufica inkosikazi ikhuluma ngobuthakathaka bendoda akasanginaki nalo baba uba utshela thina samama so nyama uNkulunkulu nkosikazi wami amadoda amaningi ashomala ivangeli adivosile ngenza iprinciple ngenza ipolicy noNkulunkulu uthi mina I will never divorce even my kids. I told them nalaba usandile bangena emshadweni wena khethile mawamkhetha umkhethile
awusashiye la kwasithola divorce. In fact la kaJehova divorce. And iBhayibheli mawudivorce akufuni ungabusashada. Kodwa ngizokhuluma ke ngiqedela intshumo lami ngenxa yokuphela kwesinkwa. Masiphelile isinkwa. I-divorce iba i-daily bread emabandleni. And preaching is the transference of spirit. So go the leader, so go his followers. Uma mina ngidivorce, la bonke labafana ngibazayo bazodivorce. Njengoba ngikhipha amadimoni kwenza ama-miracles, bonke labafana bashumayela ivangeli babuzeni bonke labafana. Nangu omunye la. Na ukhipha amadimoni, nangu. Akumina, lento ihamba imbewu. Yonke into iba oh my God. Ihamba chronologically. Ihamba ngokozalo genealogical. So uma sandela abafundisi abadivorsayo ibandla lika Jesu uzodivorce. Asihlale emshadweni ngoba kuhlale kuuswirathi. Sometimes uyaphela uswirathi. Kodwa kubiza ngokuthi nangeniswa yini foundation enakhele kuyo. Ayo ngeyilanga ukuthi kodwa wayengibona nayo kethi ukuthi ngangiyibona lento. Amadimoni agangile bazana ngeyilanga ngena kuwa angene endodeni inkosikazi kubona umubi ngeyilanga shintshwane. Ngenxa yokulimala kwesinkwa eAmerica bakune 6 months contract of marriages. And lento isingene la bazalwane, my heart is so grieved, umoya is grieved. Uma ngibona udlame eSouth Africa umoya ingcolo ukhulume nami ukuthi ibandla lisukile esinkweni. That is why sibona udlame lento enibona lapha eGoli, don't take it light. Ngangise Alexandra bangixosha hlangana abafundisi ngathi njani ngixosha mina ngixosha uNkulunkulu nanso ke manje Alexander kuyabiwa ngoba baxosha uJehova nala ngize kuni kuzoya ngani niphethe kanjani lento ungayithathi ngenjwayelo. Sifike esikhatheni sendlala manje isikhathi sibi and manje sifika kwi fulfillment of prophecies. Musukuthatha izinto zikaNkulunkulu ngenjwayelo. Bangixosha ngabuza usuperintendent ngathi niyangixosha ngathi kulungile nizobona ngixosha mina ngixosha uNkulunkulu. And makhamba mina ngihamba nemvuselelo lithi iBhayibheli asothuntutha. Ngoba ngcono eSodoma neGomora. Kwenzakalani manje sho no government and akekho umuntu onempendulo ngaphandle kwethu. Impendulo yelizwe ayikho kuma politicians. Yonke into iyagula. Yonke even a politics eSouth Africa iyagula. Politics yomhlaba iyagula. Kufuneka ibandla, kufuneka uSawuti. Kufuneka the gap standards. Kufuneka angisho mina abantu bedenomination. Ngisho abantu bekingdom. Yabona nje obula wena unikela ngoba ujwayela isonto nendlela onikela ngayo umqondo wasesontweni. Umqondo wasesontweni onikela ngamasenti ezinto eziphukile because manje ubona ukuthi uzo enrich indoda kanti we are talking about the kingdom. Ezulwini alikho izulu le faith mission. Ezulwini alikho izulu le assembly of God. Alikho izulu le Baptist, alikho izulu le gospel, alikho izulu lama Nazareth. Alikhona izulu labantwana bakaNkulunkulu. Uzoshoka ukuthi labantu bathembile uzobafica ezulwini. Impintshi zakho awuzuyithola ezulwini. Laba impela kade nisenithandaza ngompintshi. Anithandaza isomoya ingcwele nithandaza ngompintshi. Asithathe ilizwi. Ruth chapter 1. Bengicela ke ibandla lethandaza ake sime ngenyawo just for 2 minutes. Silule izandla zethu sikhulekele iGauteng province. Ngicela mangithi akusukuma abantu, ngicela nisukume ningabojwayela uNkulunkulu. Ungaphakamela uNkulunkulu. Uba wena.
lule izandla bazalwane hayi ngoba singcono kwaZulu Natal. In fact lento uma ibandla lingayithatha serious it discredit South Africa kumazwe ngaphandle. Ilimaza nento ka2010. Ilimaza nomnotho wethu. Uma abantu bami ababizwa ngegama lami bephenduka bazithobe bafuna ubuso bami mina Jehova ngiyakuzwa 1 ngithethelele izwi labo 2 mphilisa izwi labo makunodlama lishumayeleke ivangeli abafowethu labantu baseZimbabwe abafowethu sako Zimbabwe thina asifuni masifika kuthiwa oh akushawe laba ngoba bahlukunyezwa bafowethu eSouth Africa sine vision igodza mine vision yeAfrica just for 2 minutes ngicela silule izandla zethu sithandazele the Holy Spirit must come in Africa shall be the Holy Spirit Holy Spirit in Africa ake sithandaze sonke wazamfundisa umazwi sonke sivula umlomo wethu sithi phansi nodlame sithi strong amademoni achithe igazi eSouth Africa eGauteng moya ingcwele let your peace let your anointing reign amademoni akhishwa ama-devil worshippers aphuza igazi labantu asivula umlomo wethu ake sivula umlomo wethu ke sithandaza sonke just for 2 minutes egameni kaJesu. In the name of Jesus, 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 we humble ourselves before you, Jehovah El Shaddai, the Almighty God. Sisaguwe Baba wethu ongcwele njenge South Africa tonight. Baba wethu onamandla wonke, we usher our province iGauteng egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Izwi lakho Baba ngomlomo kaMpostoli Paul uthe lokhu kuhle kuyabongeka emehlweni omsindisi wethu othanda ukuthi bonke abantu basindiswe. Uthe unxusa nokhuleka nokubonga kenjela abantu bonke siyathandaza ke Baba wethu ongcwele. We pray for peace in our land. We pray for peace in the name of Jesus Christ, the peace that passes all understanding. We stand against the enemy. Sibopha umoya wodlame, umoya wokulwa, each and every demon that is assigned to bring destruction in this country. We stand against it in the name of Jesus Christ, the name that is above every name. At your name, Jesus, every knee bow and every tongue confess that you are the Lord. Nina matimono shame sinfungisi igama lika Jesu sithi bow tonight in the name of Jesus Christ. We give you the praise and the glory, Lord. Amen. Ake nimshayele izandla moya ingcwele sithi thank you Jesus. Lithi thank you Holy Spirit. Mshayele izandla. Shaya izandla kakhulu. In Jesus name. Ahlale phansi. Ruth chapter 1 verse 1. Ngiyaqhubeka bazalwane lo ngayiqala mhlawumbe owesithathu ushumela ngale message. Enye into ofuna uyilalele kumoya ukuthi uqhubeke nayo noma ungaqhubeki. Verse 1 bazalwane. Verse 1. Kwathi emihleni abahlulela ngayo abahluleli
kwaba khona indlala ezweni. Umuntu othile waseBethlehem Juda waya ukuyohlala ezweni lakwaMowabi, yena nomkakhe namadodana akhe amabili. Igama lalowo muntu lalingu Elimeleki, igama lomkakhe lalinguNaomi. Amagama amadodana akhe amabili ayengoMahaloni noKhiliyoni. Babengama Efratha aseBethlehem Juda. Bafika ezweni lakwaMowabi bahlala khona. Verse 3. uElimeleki umyeni kaNaomi wafa. Kepha yena wasala namadodana akhe amabili. Azithathela abafazi kwabesifazane bakwaMowabi. Igama lomunye lalungu Opa, igama lomunye lalinguRuthi. Bahlala khona kwangathi iminyaka 10. OMahaloni noKhiliyoni bafa bobabili. Owesifazane washiwa ke ngabantwana bakhe ababili nangumyeni wakhe. Verse 6. Wayesesuka nawomolokazana bakhe ukuba abuye ezweni lakwaMowabi, ngokuba wayezwile ezweni lakwaMowabi ukuthi uJehova uhambele abantu bakhe ukuba abaphe indlala. Wayezwile ukuthini? Phinde lapho. Ngokuba wayezwile ezweni lakwaMowabi ukuthi uJehova uhambele abantu bakhe ukuba abaphe ukudla. Verse 14. Badazuluka baphinda bakhala. uOpa wamanga uninazala, kepha uRuthi wanamathela kuye. Funa uphinda ngiqhubeke ngishumele inshumela ethi ku verse 14. And they lifted up their voice and wept again. Orpah kissed her mother-in-law, but Ruth cleaved unto her. Orpah kissed and said to her mother, goodbye. She kissed. I want to preach on the subject. The final goodbyes. The final goodbyes. The final goodbyes. Jesu mzini yesewa uhlabelela uhlabelela aya sikho asikho esifana noJesu Jesu msindisi wami Jesu omsindisi ohlabele ohlabele asikho asikho esifana noJesu Baba wethu omuhle ongoyise wenkosi ethu Jesu, nanti baba izwi lakho baba seliwile yise wenkosi ethu Jesu. Baba iza nathi Nkosi, iza nathi seliwile ilizwi lakho Nkosi, sihleli phansi silalele baba wethu. Qhubeka nathi njalo melusi wethu, useluse baba uze ke ufike ekugcineni egameni elihle lokukhonza wena manje kuze bephakathi. Amen. It came to pass in the days when the churches ruled that there was a famine
Angizokhuluma ngendlela namhlanje. In the land, and a certain man of Bethlehem, Judah, went to sojourn in the country of Moab, he and his wife and his 2 sons. iBhayibheli lekhuluma ngalomuzi waseBethlehem. Yazi umoya ingcwele konke imbulile. Bethlehem umuzi wesinkwa. Uthi umoya ingcwele kimi uJesu mezalwa akazalelwa ngeNazaretha. Wazalelwa eBethlehem ngoba kwakufika isinkwa. Isinkwa sizozala emzini wesinkwa. Safika isinkwa eBethlehem. Sizogcwalisa isiprofeto ngegama lomuzi Bethlehem, umuzi wesinkwa. Sazalwa ke lesi sinkwa. Ngisisibuke namhlanje isinkwa sizele. Ake sambe naso isinkwa. My Jesus. Sambe naso sinkwa sifike eBethlehem. Kodwa suphelela la eBethlehem. Asimane siqhamuka isinkwa kodwa siyaphakwa. Siyaphakwa kukhona la siphakwa khona. Ake ngicine ngalokho ngoba I feel khona umoya ingcwele azosisa khona. Kameni lika Jesu. Lithi iBhayibheli lami la emzini wesinkwa saphela. Masiphela kwaphela nendumiso. Ngoba phela ikwazi kuba khona indumiso isinkwa singekho. Moya ingcwele ukhuluma nami uthi kuzo zonke izinto kuma kingdoms kukhona inkosi yakhona. In the animal kingdom embusweni wezulwane kunenkosi yakhona, the lion. In the kingdom, oh my God, in the kingdom of the sea kukhona inkosi yakhona, umkhoma, the whale. In the birds kingdom embusweni wenyoni kukhona inkosi yenyoni, the eagle, ukhozi. In the mineral energies eyintweni eyimbiwa phansi kukhona neking yakhona, diamond. Ngathi ngikhuluma no first year namhlanje. Nisekhona kukhona ophethe. Even in the food there is the king of the food. Bread is the king of the food. Ake nithi amen bazalwane. Ake nithi amen bazalwane. Ungakudla konke ukudla kodwa isinkwa. But I'm a medical scientist. Isinkwa sine fiber. Ifibra eyenza booster immune system, amasosha omzimba. Uma isinkwa ungakasidli ukubaleka kwesinkwa is so vital. Even ne fast yethu siyibreaka ngesinkwa. Abakangisho labo nomasonto. Even i-breakfast yethu ayiqali ngenyama, iqala ngesinkwa. And mawudla isinkwa asidleki sisodwa, sidinga usehlise ngamanzi, sidinga usehlise ngento ephuzwayo, sidinga usehlise ngetiye, sidinga noma idrink. Isinkwa, the word of God, siyawadinga amanzi kamoya oyingcwele. Awusidli sodwa ngemanzi, awukwazi ukudla uJesu uhamba ibanga elide engekho amanzi, engekho umoya oyingcwele empilweni yakho. Sinkwa sibalekile. Yingakho ethi uDavide, bheka enhlizweni yami ngifihlile izwi elisinkwa. Lesi sinkwa make sangena empilweni yakho awuphinde uphile impilo yezwe.
isinkwa esikwenza uphila ubungcwele, isinkwa esithi lokhu kona uthi ngoba ngisifihlile siyafihla. David ngelinye ilanga ufike etempelini, konakela uhamba nabafana babanjwe indlala, kwathiwa ukuthi asikho esinye isinkwa ngaphandle kwezinkwa zokubukwa. Kwathiwa lezi ke ayithintwa, lezi ezabantu abaqinile, lezi ezabantu abayithibile. Wathi uDavid empriest sinikeze laba bafana bambafundisiwe ukube bazigcine ezintweni ezimbi, bayigcinile nasemantombazaneni, banikeze isinkwa, isinkwa esikwazi ukushintsha ikharacter yomzalwane, isinkwa. Ake nithi amen. Tshela makhaya ukuthi isinkwa sinamandla. Ngifuna uyishumela kwenye angle namhlanje. Le ntshumayelo. Ngishumayele ngesinkwa kodwa ngisaqhubeka naso. Lithi iBhayibheli saphela. Saphela. Ake sambeni masiphela isinkwa. Babuka isikhathi oElimelech noNaomi. Babothi isikhathi siyabashiya, badecide ukusuka emzini wesinka behlele enzansi. Malibonga igama lenkosi, malibonga igama lemvana. Ngenkathi behla kwakuyisani yokuwa, abawayo bayehla. Samson wasuka phezulu wehlele Timna, kanti usohlangana noSathane. Ukwehla isani yokuwa. Asamba. Funeka sidle into zethu. Lithi iBhayibheli yabo, khona abantu abathatha permanent decisions over short-term problem. Angiphinde futhi. Khona abantu abathatha inqumo ezizoba lasta permanent. Imphumela yazo lezi inqumo izoba nomthelela ingunaphakade yabo entweni akade bengalindi isikhashana. Wathatha a permanent decision over a short-term problem. Asehle isinkwa siphelile, kanti mayehla usuka kokugcwele wehlele entweni engenalutho, usuka entweni enoNkulunkulu wehlele entweni engenaNkulunkulu, usuka la kukhona i-presence of God wehlela la kukhona the presence of the devil. Ake sithi kancane, ake sithi kudla kancane into zethu. Nabesuka, one, they never inquired from God. Bayisukela bengatshelwa ngomoya ingcwele. Ave kuyingozi kade esho umfundisi uSandile izolo ukuthi uDavid inquired from God ukuthi ngiwahlasele yini amaFilisti. Abazalwane, by failing to wait, lithi iBhayibheli, they that wait upon the Lord, they shall renew their strength, they shall mount up with wings like eagles. Labo abalindayo into eyenza abazalwane bangakwazi ukuthola into zabo, bahluleka ukulinda. Abakwazi ukulinda, bathatha quick decisions azoba last forever, aba affect. Le muntu oyithengile iyadliwa namhlanje, awuzange umbuzo umoya ingcwele. Le ndlu oyithengile namhlanje sendali kwi-auction, awuzange umbuzo uNkulunkulu. Wabona kwenza omakhelwane, nawe wangena kwi-competition. Wabona abantu begibela ngeemoto, nawe wagijima woqukula imoto. Wabona abantu bengena emshadweni, nawe wangena emshadweni. Kanti uIshmael akakabo uIsaac. Asambe mawufuna ukubona umzali usekhulile, mcheke ukuthi unayo inkonzo yokulinda. Angiphinde futhi,
mawufuna ukubona lo mzana ukhulile ukhula nganani enkosini mbona uyakwazi yini ukulinda ngoba bangakwazi ukulinda ibona abadala inkinga embusweni kaJehova. Abraham wahluleka ukulinda wehlela eGibhithe ofika qamba amanga ekanjiswa indlala wabuya engasabuyi yedwa wabuya noHagari isigqilakazi lesigqilakazi abuya naso kanti isona esomenza lale naso and isona akazolala naso ngenxa yokuhluleka ukulindela isikhathi somntwana wesithembiso. Isakhona angisho nangimongcele khuluma sihlushwa izinto noma bazalwana abaqala izinto bengalindanga. Ayentu ba strong. Kunemjondolo yama ministries eqaliwe ingalindwanga. Izinto zikaJehova ziyalindwa. Uthi wababukhukha, uthi uNkulunkulu Habakuk ulinda umbono. Ulindele umbono noma ubuye ngathi uyalibala uzovela umbono vision iyalindwa. Kushukuthini ukulinda? uNahum noElimelech they failed to wait. Basuka endaweni yeRema, endaweni ene voice of God, behlela endaweni engena voice of God. Bathuka endaweni enogcobo enenkazimulo, behlela endaweni engenankazimulo. Oh my God. Athi ngisho lokho, yazi isikhalo uSathane ashanga sabazalwane esenza bahluleka ukulinda. Isikhala kasithembile, it's a weapon of pressure. Weapon of pressure. Ingozi ke le weapon ikwenza wenza izinto prematurely. Isikhala sengcindezi, peer pressure. Abantu abasho nje manje banama peer pressures are different. Oh God. Ingozi pressure ikhombisa izinto engekho sengathi ngeyiphinde zibe khona athi uSathane sezophinde zitholakala lezinto. Take another alternative route. Ngalokho unyakaza abantu isikhathi sezwi lesi nihlonipha uNkulunkulu. Isikhathi sezwi lesi jaha ubuthongo usazolala engcwabeni la kulale. Usazolala. Mbhekenike. Usazolala engcwabeni usazolala. Ungajahi lento fanele sisebenze. Ngeke simele ukusebenza sijaha ukuyolala. Ake sidle kade nidla isapha ake nidla isapha yasezulwini. Izinto esingalindwa zingo quick fit. Yabona ukudla ibreakfast nesapha kufana. Imenu breakfast is quick to make. Iqanda ulindi. Kodwa mawuzopheka umngqushi akuyona into oyidla manje. Idinga ulinde isikhathi. Kunabazalwane njengoba ngikhuluma nje baseyinkingeni abafakwanga uSathane basifake bona bahlulekile ukulinda babona ipressure basebethatha inqumo kanti ezinqumo zizoba affect for the rest of their lives. Athi ngisho lento ngibheke saphela isingwa masiphela isingwa babe khona abanye abantu eBethlehem eJuda kodwa le couple lithi iBhayibheli yancamela ukushiya emzini kaJehova yehlela eKaMoab. Hlushwa into eyodwa abakwazi ukulinda. Do you know? I think ngikhuntela abazalwane. Do you know ukungena fasting mhlambe 14 days uzwiqede kathi ukhule into ethile athula uJehova. Angaphenduli. Ungezwa neqonsi le voice kaJehova.
siphukuphuku somzalwane mhlambe ngosuku lwesine malingezwa answer sesiya give up sibuyela back siyodla kodwa obekezelayo aqhubeke azayiqede ethi noma seyiqedile athula uJehova mayethule akusho ukuthi akazukhuluma wathula kuDaniel engene 21 days fasting wathula kanti impendulo isireleasiwe impendulo ikhululwe ngosuku loqala kwasikuthi asibambene nenyama negazi sibambene nababusi nemimoya yabanjwa impendulo emkhathini but lithi iBhayibheli isiphelile fasting on the 24th day yaqhamuka impendulo on the 24th day yavela kwasikuthi ifike kumuntu one ministry ye patience yo athi prophet into eyenza uphunyuke izinto zikaNkuluNkulu you are failing to wait into eyenza ukuthi uthole izinto ezihalf enjani uAbsalom yonke inkonzo kaAbsalom lithi iBhayibheli wayebhekele ongathi intombazana mebheke ngapha ungathi umfana half believer yonke into kaAbsalom uyenza uhalf akakwazi ukulinda alindele uJehova kunabana bawo Absalom hayi ngerebellion sengisho ngokulinda izinto zabo zuhalf isithi yaphelela ayeka afuna ukubambenye ithi yeza nale ayeke no Absalom half indoda half umuntu wesifazane noma esefa wafu half akafange esemhlabeni akafange esezulwini wafelenge esiphakaphakeni nisekhona bazalwane asambe lithi iBhayibheli lami la uNaomi my God nomyeni wakhe but decide ukwehla behlela kaMoab legama ithi Moab la kamagama amabili Mo which means taken from that is why kukhona uMoses this water taken from water Mo Ab means father. Moab lisho father of my children. Child of my father. Ubaba ongizala wegazi okuyena ongimithisile ngazala ingane yakhe. Isizwe siqhamuke ngeincest. Incest ukulalana kwabantu begazi lo elifanayo. Amayamazi behlele endaweni of filthiness behlele endaweni yamanyala basuka endaweni kaJehova uthi uMshumayeli 10 verse 4 umoya ombuso ukuvukela ungayishiyi indawo noma ubona ngathi izinto ayihambi kahle akuliwa nawe kuliwa nalento ephakathi kwakho wabona umuntu wesifazane epheke ngebhodwe ungazi ukuthi wena wahlupha ubhodwe lishisa ngomlilo umbone lifake enyusa umlilo noma westove noma wegas noma weinkuni asenze sibe ningi wathi wazwahlupha ibhodwe kanti akuhlukunyezwe ibhodwe kahle hle ufuna ukuthi kuvuthwe lento engaphakathi kodwa manje ayikwazi ukuyihlalela idinga icontainer nawe uyibhodwe umlilo usathane nezilingo zakhe akuliwa nawe bhodwe endwini kodwa akuliwa nokudla okungaphakathi vumela umpheki anyusa umlilo vumela ukhukha anyusa umlilo the more enyusa umlilo ukudla ongaphakathi kuyalunga lokudla ongaphakathi akukona kwabafokazana kuzodliwa wompheki kuzodliwa wopremier kuzodliwa amazwe omhlaba ingakho
zakhe ilingo ziyadonsa. Ngenkathi idonsa, ngenkathi umlilo unyuka, kusho the value, inani lento elungiswa ngaphakathi. Laba kulwisayo abalwisi wena, laba abakriticizayo abakriticize wena, laba abagxekayo abagxeki mahala. The devil does not chase empty vessels. Usathane akayihlaseli into empty. Izinja zikhonkotha imoto ehambayo, zikhonkotha imoto ehambayo. Ungabona begxeka behleba, imoto iyahamba iya kwi-destiny. Ungabona bemelana nawe khona ukudla okuprecious, precious, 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 precious. Igolide, golide, manimbiwa phansi. Before your display, it must via the fire. Athi umhlabelele nakuba meva ngiwanyathela lapho ngihamba ngiwanaki uJesu wami fiso uzopholisa You are going through some storms. You are going through some hardships. Awuzukufa. Noma ibuya ngathi lento izokubulala. Ayizili ukuzokubulala. Noma ibuya ngathi lento izokuqeda. Ayizili ukuzokuqeda. Kodwa izoveza uNkulunkulu. Ngoba akaveli uNkulunkulu izinto zihamba kahle. Akaveli uNkulunkulu izinto zimnandi. Kodwa uNkulunkulu uvela la seqale kwavela kusiqala uSathane. Uyamyekela vele bese kugcineni athi show up as Jehovah Jireh, as Jehovah Baal Perazim. uNkulunkulu ofohla kuvaliwe. Nanamanje uzofohla esimeni obhekene naso. Second, abanye baze bakulunguse ngamakhethini njengoba ngikhuluma nawe. Uphi lo uNkulunkulu wakhe? Sifisa hamba nami hayi isifisa. Uphi lo uNkulunkulu wakhe? Uphi lo uNkulunkulu wakhe? Uma ingane zakhe ifeba kanje, ushumayezane. Uma indoda yakhe idakwa kangaka, nansi nempahla yakhe izodliwa. Ingane ikholwa elikhulu. Ingane ikholwa elikhuluma ngezilimi. Don't worry. Don't worry. Bayeke basho yonke into. Lithi iBhayibheli noma ngawa kasikhombisa ngizovuka kasikhombisa. Ungahlekisa ingami sitha sami. Noma ngawa kasikhombisa ngizovuka kasikhombisa. Noma singaphela isinkwa siphele emashalofini kodwa ebakery sisekhona. Siphele emashalofini kodwa ebakery sisekhona. Isakhona. Lalela linda. Bayeke bakuhlasele. And uNkulunkulu mase bezokuhlasela abantu uthi make sure ukulethela ama twins amabili amawele. Uletha amawele amabili. As long ekhona lamawele, worry not. Kodwa before akulandele, wenza ukuthi iqala bakulungise ngamawindi. Wenza ukuthi bakhulume ngawe. Wenza babuza umbuzo ngawubo 42. Bayabuza usuku lonke bathi uphi uNkulunkulu wakhe na? Athi inyembezi zami zaba ngokudla kwami.
ubusuku nemini kanti ngenkathi bekulunguza beshaya izandla udeka itafula ebusweni bakho nophambi kwezitha zakho ngenkathi bekulunguza uyabasondeza ngenkathi angathi kuphelile ngawe baqede ngo-alpha kodwa u-omega useza baqede ngo-alpha u-omega lalela usahleke elindelana usahleke eThekwini don't worry your table is being decorated lisahlotshiswa itafula lakho lisahlotshiswa akazi ukubizela etafuleni elingahlotshiswanga usabiza ama decorators bafaka expensive tablecloths nisakhona kuze maselidlalile bethi it is over ngawe uIsrael akaqedwa bese ubheke phezulu Psalms 34 verse 5 babheka kuye phezulu ubuso babakhanya musukuvumela uSathane aculisa ingoma yakhe bheke phezulu uthi begani anezu begani lapho kukho umanavuswa kanye noKristu funani okwaphezulu yekelani okwaphansi anisibo abaphansi ngaba abaphezulu kelazani yekani uqalazani phansi sesiya khona ezulu sesiya lapho kukho ngenkathi ubheka phezulu uJehova uthumela ama-twins obala ama-twins amagama abo ngenkathi esendlalile itafula igama lakhe lokuqala ugoodness elesibili uMercy impela kuhle nomusa kuyakungilandela angithi phela mawubheka phezulu wenza kusho kwezwi ukuphila kwenu kufihliwe kanye hayi kodwa kanye noKristu kubani kuNkulunkulu samba ngiyamuzwa umoya ngcwele ekhuluma manje isingwa sikwenza ulinde hlala phansi isingwa awucompete kodwa isingwa sikwenza uphila impilo yokhozi ngoba uphila phezulu ziyabhayiza zonke ezinye inyoni zisheshe isuke ziflapha amaphiko kodwa ukhozi uthi 1 2 okwesithathu alisawabshaya it does not fly it soars
liyatshusa. Nangumoya ngcwele khuluma. Ngithe Mlazi ngikade sibise i-fund releasing project as fundraise thina siya fund release. Abahede naba fundraisayo. But thina we fund release. Ngitshela abazalwane ngathi sebakhe bonke abafundisi eMlazi. Kodwa isinamuva liyabukwa. Nangumoya ngcwele khuluma. Bayekele bashade left and right. Bayekele bathola imizi left and right. Bayekele babe neemoto left and right. La kuzosuka khona wena. Lalela, umuntu olindayo uba nestamina. Umuntu ophaphazelayo musukukhompyutha nomuntu ogijima 100 meters. Musukukhompyutha nomuntu ogijima ka 800 meters. Wena umuntu wemarathon. Awugijimi 100 meter. Umuntu ka 100 meter ushesha khipha ijubane elikhulu. Ngoba ugijima a short distance. Une short term ministry. Olakho ubizo lufishane. Nenkonzo abizele kuyo imfishane. Musukubheka. Yekela abantu abakutshela ngabantu abawile. Mthetho yeka khohla ngalezi imoto eziwili. Bheka lezi ezisaqhubeka. Angithi itaxi uyigibela itekisi, uyigibela uzuruthe itaxi iqhuma isonto yabulela abantu. Kodwa uyigibele le. Awuyazi noma izoqhuma isonto yini. Kodwa uyigibela by faith. Samba. Bayekele. Basheshe baqede. Elabibanga. Uthi ngaphakathi. There is a race that I must run. There are victories to be won. Samba. God is not raising up chickens. God is not raising up chickens, but He's raising up eagles. People who will cross mental barriers when they mount up. Samba. And Jesus never panicked. He waited for His right time. He waited for the period of 30 years. Made it 30 years waqala. Sambona eya kwi-River Jordan. Wathi Johani, behold, sengiyavala, the Lamb of God, which takes away the sin of the world. Iyazibonga. Kanti kubonga isinkwa. Bonga isinkwa. Seza lesi sinkwa. Uthi phihlisani leli thempeli. Mina ngizolilaka ngilivuse emva kwensuku entathu. Khuluma ngesinkwa. Athi ku John chapter 6 from verse 48. Mina ngiyisinkwa sokuphila. Esehle sivele ezulwini. Asambeni bazalwane. Into elahlekile emasontweni ethu. Akulahlekanga ichorus. Kulahleka isinkwa. Asambeni. Mefike emlanjeni emfuleni. Uthi baptisa mina John baptisa mina. Babanga. Wathi no kuze kufeze kumbhalo qala ngami John. Enkathi embhabhadisa sabona uNkulunkulu oziqu izintathu. Evela. Wavela uNkulunkulu oziqu izintathu. Enkathi embhabhadisa kwavela God the Son. uNkulunkulu ndodana. Kwavuleka amazulu. Kwehla umoya engcwele ngesimo sejuba. God the Holy Spirit wazohlala kuye. Okwesithathu kwakhuluma iphimbo. Akhuluma amazulu. Athi this is my son in whom I'm well pleased. God the Father waphelela uNkulunkulu oziqu izintathu. Besu lapho. Wahamba ehlane. Cela samba. Sambe. Mehamba ehlane wozila ukudla.
bezile ukuthi temeqeda 40 days and 40 nights ufika uSathane elambile wathi guqula lamanje uwenza bezinkwa wathi Sathane kulotshiwe akusinkwa sodwa umuntu angaphila ngaso obaba benu badla izinkwa zenyama imana bafa ngoba leli gama lithi imana lithi what is this sambe uthi umoya ingcwele kimi abanye bahluleka ukulinda izinkwa seku oven suke sesophuma kodwa siku oven sengiyavala asamba mesuka lapho ukhetha abayishumi nambili nebakhetha uthi ngilandeleni I will make you fishers of men wakhuluma ngezinto eziningi isinkwa esodlula kuso namhlanje ufuna ukunithatha nginise ku oven la kwakhiwa khona izinkwa asambeni namhlanje asambe muyingcwele meqeda uyabafundisa ubatshela about the kingdom of God, kingdom of heaven. Uthi omunye wenu uzokungikhaphela sama uzokhaphela lesinkwa sabe uthi lo engizothi ngicophoza naye afaka olwakhe ucezu nguyena ozongikhaphela sabe sabathatha isinkwa sathi ihora lami selifikile baya eGetsemane eGetsemane wafika wayithatha le12 washiya 9 la wathi lindani ngisayokhuleka wahamba ne3 wathi ukhamba idistance wayishiya futhi wasehamba yedwa wangena eGetsemane kwiGarden Grove engoxweni la wafike khona yena yedwa waqala isinkwa sokuphila saqalwa manje saqofa saqala saqofa makamushi Tandaza isinkwa sokuphila kumele sidliwe umhlaba wonke. Sathi baba uma ngenzeka madlula lesitsha ngingasibusanga kodwa hayi yami intando yakho. Sathane eseqedile sinkwa bathi ababhali beyibhalo indlela eguqe ngayo amadola akhe ngathi emba phansi wayejula kumjuithu ukuthi kusengathi esegazi zingelona igazi kodwa sengathi esegazi kwakusindwa indaba kwaqovwa isinkwa siyaqova bathabaziyo ingathi eselela uJesu eselapha eGetsemane sinkwa sathi ukusukuma solunguza abafundi sabafica belele sathi bengelinde ihora ngoba mase kuzo lethi promotion yakho bayalaliswa abanye abantu balaliswa kanjani basuswa kuwe bakushiye wethu bese wilderness besehlane ngenkathi usuzopronyotwa kususwa nalade bekunikeza imali abazalwane bavale nezishulu
Shwele ba shwele Jesu. Athi umprofete kuwe namhlanje ngenkathi usuzopronyotha bayalala abantu nakathi bethe sime nawe awubaboni uyazi indaba mawuzoya etheater awungeni nabantu ungena wena wedwa uJehova uyabakhudlusa. Very soft. Sabuya isinkwa sazothandaza. Awungathi ngiyambona uJesu. Bathi ama theologians ngenkathi esethandaza wayeserola in the garden. Efana nomuntu wesifazane okhulelwe esesikwa. Oh my God. Oh my God. Bafundisi singayishumela yonke imiyalezo. Kodwa masike sayeka lo. Asobe sikhohla umyalezo omkhulu. Athi uPaul izwi lesiphambano lingubula kwabaphuphayo kabathina esingiswayo lingamandla. Asamba eseke esensimini ngiyambona iyarola le ndoda. Ngoba mawusuka kwi-promotion abandon you uyashiwa. Samba ngenkathela for the first time, for the second time in the word, first time sabona ingelosi zizomdumisa meqeda ukunqoba uSathane. Kodwa la ithi iBhayibheli uma ngenzeka masidlule sitsha kunesitsha, there is a cup that is before you. Ayidinga uma wakho, ayidinga umfazi wakho, ayidinga abazali bakho, idinga ukuthi iphuzwe wena, ayidinga abangani bakho. Uma ungayiphuzi lenkomishi, you will miss the crown, you will miss the promotion. Oh, isinkwa sathi mangenzeke yami intando kodwa yakho. Bafika basibamba. Wathi nifuna bani? Wathi sifuna uJesu. I am. Washo njalo bashayeka phansi. Kodwa ngoba wayefuna siqovwe, wayefuna siyongena kubakery, angasho lutho bayekela, wavuka bambamba basithatha isinkwa sami. Oh my God. Angikhathani uma ungafuna ukuyibulala uyihenge ngentamba. Akekho umuntu oweza ubuhlungu njengalesinkwa lesi. Nabembamba baqala bamshaya ngeensimbi ngamagurke, bamshaya ngezagila. Usayizwe ekhanda likaJesu waphindwa kabili. Ngingathi bemshaya uJesu abamkundanga intshebe bayihluntsula nehwanqa namadevu bahlunsula. Ngenkathi behlunsula kwangasikwa ngomshini kwakuphuma nezicubu zenyama kuvela yamhlathi yamathambo athi ngoba wayengeyona imbuzi wayehimvu athi uyizawayise ekuhlatshweni. Abantu bakini abangasekho abazange babuze ubuhlungu baziwe lesi siko. Noma ungabakhonza abantu bakini abangaphansi bamhluntsula wathi wafika endaweni yaseGabatha bamhlubula bamkhumula yonke into ayigqokile base bembophela esigcotsheni. Akangasala ngenika wasala yedwa. Ungabona lento enziwa amaRoma uJesu egqoke ithawula kwavela bonke ubudoda bakhe.
Ayibamba inkosi yami. Ayibophela isikhotsheni. Bathatha iswebhu baza ishamboka. Iswebhu. Base baqala ukuthi indokuzane yami thawula lama. Ngathi bemshaya. Ushe. Ngathi bemshaya. Nabesidonsa iswebhu. Ngaphambili sasinezipikili namathambo. Ngathi beshaya umvimbo wodwa. Nabesidonsa izipikili namathambo zayihuhuluza inyama. Kuvela imsipha ukuthi tsa igazi. Phinde futhi bashaya. Kwakwenzakalani? Wayesofaka ku-oven. Sofaka ku-oven. Bafaka ku-oven my king. Ukuba awehlanga ezulwini ukuba avuka ethuneni ngabe ngikuphina Boshona pingos, Boshona Ongosi Jesu, Ibonga, Pina futhi bamshaya. Isikhathi bemshaya beyidonsa yaze yaba u39. Undlu kaNkulunkulu. Ongasazange isono. Wenziwe isono. Ngasazange isono. Belibamba. Oh my God. Ushaka morabaka mush. Singo sophila esedlezulwini. Odlala sisingo yophila. Ikhona phakathi. Ngibathi hamba eGolgotha. Hamba, ameshaya. Oh, wahlatshwa eGolgotha. Hallelujah. Lumsindi wethu ayumeli sasimsindi isiphambano eyakuovini phethe uvuza igazi
Oh, I love him. Oh, I love him. Oh, I love him. My Redeemer. Oh, I love him. Zingaba khona zonke izinkwa kodwa ziqumbelene. Shembe azangayithole lento yathola uJesu. Ngikhathali noma bengathi uyinkosi esephakameni. Akhathali uShembe bengathi uyinkosi esephakameni. Kodwa azange edlule ebuhlungwini. uJesu. Oh my God. Oh, I love him. Oh, I love him. Oh, my Redeemer. Oh, I love him. Oh, I love him. Shayeka phansi. Umuntu oqala kwathiwa kamncede umuntu omnyama. Hayi uShembe. Simon waseKureni umuntu waseAfrika. Umuntu oqala wathintwa igazi likaJesu akusiyena umlungu. Fika uSimon waseKureni. Ethela isiphambano sami. Wasithwala. Thwalisa uJesu. Walenga uJesu. Ngiyathanda. Mbona lo Jesu. Uthi uJesu mabekwenza emthini omanzi. Ngoba njani emthini omileyo. Uma bekwenza kimi kuNkulunkulu. Kokwenza njani kumuntu omuntu phaqa. God. Ayibambi inkosi yami. Abefika eGolgotha. Sebefika impela ku-oven bezoyifaka. Basibamba izandla ngapha nangapha. Inhliziyo leya kwangeselula kwasho ukuthi wayedlule eGetsemane kwiLeper ward
siyozala isiphambanweni. Ayibanda ukuthi ushembe lona njengomphakamisi. Ngenkathi yalapha esiphambanweni amakhosi afaka imqhele yegolide uthi yena wahlohla umqhele wameva. Ungaphezulu komunwe bamubude. Angena hlohla. Wathi wayengeyona imbuzi. My God. Kibheke. Zoyele esihogweni. Ngobuthanda. Abembamba bathathanga isipikili, bathatha ishizolo. Abangashayela lana ngokwesiJewish, ngokwesiJuda ihlakala kusho idiom, kusho nehlakala kuseyisandla. Abangashayela ishizolo balishayela la. Shaya lithi nqa. Athi ingena kancane. Athi kungifanele ngiyolanda indelane. Ngiyolanda kwaZulu Natal. Ngiyolanda South Africa. Ngiyolanda iAfrica. Europe, Asia, islands of the sea. Abantu bakini abangasekho ababuzwanga lobuhlungu. Shayishizo. Baphinda futhi balishayela nangapha. Base behlanganisa inyawo. Bathathe lide kunalo asike isipikile singaka kwathatha ishizolo. Ngesikhathi beshaya uNkulunkulu ekhaya. uNkulunkulu. Wechitaphi kunaphakade asebesithatha isipambano esilenga isinkwa sokuphila ngangikuye nami ngangifana wonke amadoda ngisifebe njenga wonke the day mhlazane ngifinyelele esinkweni odla lesi sinkwa akophinda afe uyoba nokuphila okuphakathi angisho boyfriend yakho angisho mina education ngisho isinkwa angisho isonto lakhe lineqhuthe ekhanda enidla umthendela kodwa niqhubeke nenza imkhuba angisho izambatho zesonto ngisho isinkwa ngiyalibona isonto unalo kodwa isinkwa sikho baba singayishumela yonke imiyalezo yeprosperity kodwa masiyeke lo myalezo lo ngesikhathi besibeka besiphakamisa esiphambanweni ngapha kwakwesinye isiphambano nangapha zazintathu kodwa esiphakathi nendawo sasine message nesingapha kwa left sasine message nesingaka right isiphambano sasine message kodwa imessage ayibalekile is the message on the center. Eka right message ithi uma indodana kaNkulunkulu awuyisindisi ngayo. Iyakwa left message ithi lo ake ngalutho uzungikhumbule mawufika embusweni wakho Nkosi Jesu. Remember leligama ithi remember member means again. Member, it means you were once a member of the body of Christ, but sin dismembered you. Mighty remember, retake me, reintroduce me to the body. Ngibuyisele, ngikhumbule. Cela sivale. Zunikumbule,
Ngiyakubona Nelson Mandela udonse 27 years ejele. But what about my son? Ngiyakubona ufelele lizwe. Asivale. Ithi sinkwa. Baqolele baba. Kubaba kwazi. Izwi lokuqala elaphuma esinkweni. Forgiveness. Kodwa wena umzalwane awunayo iforgiveness. Baba wethu osezulwini mangcwelisa igama lakho bla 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 usiqolele izono zethu njoba nathi sibaxa kodwa wena usindisa ukhuluma ngelimi indoda yakhe wayibamba ifeba awukayixoleli namanje ingane yakhe yamitha awukayixoleli namanje singwa masibuye isinkwa sizokwenza abafundisi base-faith babheke kahle base-assemblies nabase-assemblies babheke kahle base-baptist hayi baqhudelane cela ngibheke ngicela namhlanje ukushiya le ndawo ukushiya le ndawo ungabusaphuma uthi Eloi Eloi lama sabachthani for the first time uJesu esho umthandazo njalo uNkulunkulu wami shiyelana weshiswa yini lamazwi uJesu wesho ukuthi for the first time where's the presence kaNkulunkulu isuka kuye into ezobe ikhalisa abantu esihogweni akusiwona umlilo into ezobe ikhalisa abantu kakhulu esihogweni ukuthi ipresence kaNkulunkulu izobe ingekho wayaqala ukuze uJesu kokuqala nqa ezubukhona baNkulunkulu busukile kuye into ezobe ililisa abantu esihogweni ukuthi uNkulunkulu uzobe engekho mawujola ulala ufebe yazi njani uthi Jesu umsebenzi owenza ku-oven waseGolgotha ngudicilela phansi ngibheke meqeda ukukhala yabona isinku masibhaka ogogo basazi nabesibhaka adliwa sashisa ngoba masashisa sokukhiphisa nesisu dingeqala masisuka ku-oven bese siyobeka endaweni epholile sasuka e-oven waseGolgotha sawubeka endaweni epholile ithuna kanti siyopholiswa ukuze masivuka ngosuku lesithathu sidleke ngeke sidliwe sisashisa sizokapalatekisa nesisu kumele qala siyobe bayazi abantu besifazane siyopholiswa sibeke endaweni esizobanda kuso ngenkathi esisuka esiphambanweni engcwabeni wayopholisa isinkwa ukuze umhlaba uzidle ngabisa abantu abaningi khona abantu la endlini banamasonto kodwa banasi isinkwa cela ukuthandaza nawe cela sithandaze nawe ufuna abantu angisafuni ubunyoningi angifuna amazwi amakhulu okukulanda ngikubuyisela back to Calvary ingathi seleke sebezomthatha bathi kumhlokolosa ngomkhonto kanti bahlokolosa uAdam wesibili owokuqala ngenkathi elalisa ubuthongo kwakhisha ubhambo la wathi leli ithambo lamathambo ami Adam wesibili naye walalisa ubuthongo meqethi baba ezandleni zakho I commit my spirit waselala ubuthongo melala ubuthongo wahlatshwa kanti kuhlatshwa uAdam wesibili kwaphuma igazi namanzi
mezozala umuntu wesifazane into yokuqala ephuma yini ngenkathi bemhlaba beprofeta la ohlangothini kwakuzalwa unkosikazi kaJesu umakoti wakhe ibandla yila mina nawe saphuma khona siphuma lana yingakho uzothi mayefika ezweni masiqeda ukuhlwitha singena kwi-marriage sapha uzothi father leli yithambo lamathambami inyama yenyama ngenkathi bemhlaba ngomkhodo esiphambanweni kwakhishwa ubhambo oluyibandla wena uzalwe lana ngenkathi behlaba le ndoda kanti ihlo layo liboni ehlatshwa igazi lavuleka ihlo lenduna cela ungibheke baba usithole ngiyasidinga lesinkwa sokuphila thandaza nami ngiyasidinga ningathathu NG thathani umuntu obuhlungu indoda yesiphambano thathani isinkwa uthi omunye umfundisi amawasha u2 empilweni yomuntu khona lokuqala ngenkathi ezalwa twakuzala intombi noma insizwa liyaqala ukubala iwashi kodwa khona lesibili abanye abafinyeleli kulo iwashi ngenkathi umuntu ethi ngizasithatha lesinkwa sokuphila emukela uJesu kuyaqala ukubala athola ibirthday yakhe yakomoya liqala ukubala iwashi ukuthi lo usezele kabusha mabili amawashi unale lokuqala kodwa lesibili alikho ufuna namhlanje umuntu ozothi aliqali iwashi lesibili liqala ukubala ukuthi ngidle lesi sinkwa singene ngaphakathi kwami bala mehlethu every hour need touch me now oh touch me now my Savior I come to thee ngiyalibona isonto lakho kodwa isinkwa sikho ngiyakubona ijoin yakho kodwa isinkwa sikho ngiyasibona isikhundla sakhe esontweni kodwa isinkwa sikho sahleshule